Ngiyanibingelela babukeli bomkhaya TV. King SMC lo bafowethu, Mr Delicious bafowethu, abanye bathi terrible. Uyena kushoti bafowethu lo. I'm back ke bafowethu. Ngithi nje shout out lapha na kuVusi, shout out kukhulekani bafowethu. Nakunina nje babukeli bomkhaya TV. Siyabonga bafowethu for ukuseka for uyabona ukuba nathi nje siyabona ama subscriptions bafowethu, siyabona konke nje niya like niya comment aqhubeka nje kanjalo bafowethu. So la ngifuna ukuza nolunye nje udaba, mhlambe ake ngiqale ngiaddresse le njoba sike sasho kwaphambilini ukuthi ama comment bafethu siyawafunda, siyawabona ama comment bafethu, so kuona ke ama comment eni siyenze show ukuthi siyabuyela kuona ama comment, sithathe leyo mbuzo lenisuke ninayo bese ke senza njani siyayiphendula, yabo. So njengamanje la kuzoba nemibuzo nje ngizoyiphendula, ya njengalo engifuna ukukhuluma ngawo manje. Kunombukeli bafethu la obuza indaba ethi uyakwazi yini ukuzicelela ukuyohlala e-isolation noma ekhulukuthu for ukuyiphephisa kulabantu laba abashaya inombolo. Okay, mhlambe ake ngiqale nje kanje. Uyabona kuhlukile, uyabona ejele kukhona indawo ekuthiwa ise waiting trial. Waiting trial ke ila usuke khona ungakagwetshwa. So njoba usungagwetshwa indlela ekwenzeka ngayo khona nendlela ekwenzeka ngayo usugwetshiwe ayifani, yabo. So into engifuna ukuyiveza kilena waiting trial ngake ngachaza ku video enye ngikhuluma ngokungena kwamajele, ngisangena nje ngifika waiting trial. Now ngifuna ukuchaza lena ke ake nje ngiyiveze le ukuthi lapha na waiting trial into yokuqala eqhakambiswayo noma evelayo uma ungena khona usungenile lapha ngaphakathi, wafike wasayini yezo lonto wenza bakwenzela ithikithi lakho or icard lakho la ngaphakathi elifana njengefana ukuthi ID yakho yasejele isuke ine prison number yakho, yabo, igama lakho nokuthi uboshelweni uma usase waiting trial nokuthi ungene nini khona ejele. Now usuyasuka ke khona manje usiswe ema sectionini nifike nifoliswe lapha, nifole yezo lonto le obaba ke amaphoyisa lapha into azobenza lapha nazo 26 one side, yabo, baye ngala 26 28 one side yezo lonto le. Foreigners one side, abo foreigner uthothi labantu laba mfethu abasuka abokufika kulelizwe lasemzansi, uyabona. Bese kuba kuthiwe protection one side yezo lonto le, yabo. So ngifuna ukuveza lento ke uma bese beyasho umugcwala ngama 26, yabo, ngena kuma 26, uma ugcwala ngama 28 ngena kuma 28, uma ugcwala kanjalo uma ugcwala nje ama 26 ngena kuma 26, uma ugcwala ama 28 ngena kuma 28. Bese ke uma uyiforeigner na ama foreigner lapha usungena khona kusuke kunezindlu, bayasho ukuthi ama foreigners mhlambe number 5, ama 26 number 4 nogcwala bakhona yezo lonto number ama 26 number 5 ukusalama ama foreigners mhlambe kuthiwa number 6 ne, bese kuthiwa ama 26 mhlambe nogcwala bakhona kuthiwa number 5 mhlambe, bese kuthiwa ama 28 nogcwala bakhona number 4, yabo lonto. Bese kuthiwa protection number 3 yezo lonto le, bese kuthiwa number 2 onyuwana, yabo. Ngesikhathi kuthiwa onyuwana ngisho usukufika, yabo, awukwazi wena ukuyongena lapha ngoba usuku unyuwana nje usuneke wangithi usulokuqala ufika uyongena kule ndlu yonyuwana uyongena number 2 wena, yabo. Number 1 ayikhuluma indaba number 1, number 1 kuhlala ama cleaner akuleyo section. Mina ngesikhathi ngilapha ama cleaner section kwako i juvenile, yabo, labafana abancane laba, yabo lonto le
uyabona yena abahlala lapha abahlala number 1 ibona mhlambe yezo lonto ibona baniphakelayo lana yonke lonto ibona abacleanayo lana yabona. So into kanjalo. Now nayi into engifuna ukuyiveza uthi ke umbuzo uyakwazi yini ukuyicelela ukuyohlala ekhulukuthu for iprotection yakho kulaba abashaya inombolo laphana waiting trial awuvele nje uthi ufika uthola ukuthi uzothi ufika nje usucela indaba ukuthi uyohlala eprotection wena ngoba phela leyo indawo abantu abangashaya inombolo se protection uyohlala abanye bathi se Ferrier Gate yabo awukwazi ukuyohlala lapho nje uthi ufika nje yabo ingakho nami ngaze ngangena kulendlini kothi onyuwana la ngangena konyuwana lapha ke endlini yonyuwana ama 26 asuke ngaka right endlini ama 28 asuke ngaka left endlini yezo lonto. So uma ugcwala ke wena ungena kulelo side lo ugcwala wangakhona, you understand? Okay, sengiyashintsha ke manje sengifuna ukuveza lena ke uma usukuhlalileke mhlawumbe uzothi mawusuvizithwa noma kade usuphuma enkantolo kanjani mhlawumbe utshela abazali bakho noma abantu bake indaba bakuvizithile uthi no yabo lapha ngiyahlukumezeka la ngihlala khona kanje ngoba ngesikhathi uhlala endlini yonyuwana ngakusasa usukuzohamba uyiswe ema sectionini moyiswe ema sectionini it's either uyiswe ema sectionini yama 26 noma uyiswe sectionini yama 28 noma uyiswe sectionini la kuxubile khona kune mix khona uthola ukuthi kuhlala ama 26 nama 28 khona yabo. So uma kuukuthi uyahlukumezeka lapho yabodwa ngiyahlukumeza akwazi ukuhlala nalabantu mhlawumbe into ozozwe uyikhulume no umuntu okuvizithile uzosho ukuthi la ngiyahlukumezeka la yayizo lonto le ndiyena bese ethatha initiative uzobe sebiza mhlawumbe amagadi la khulu ngoba uyabona ukuyibizela wena igadi uhlala nabantu abashaya inombolo awukwazi ukuyenza leyo nto. Ngifuna ukuthi ngiyicacise leyo nto awukwazi ukuyobiza igadi wena ungayishaya inombolo uyokhuluma negadi kanjani yabo uyokhuluma notshele wena ungayishaya inombolo ngoba kwabona abantu abashaya inombolo akuyi nomba ukuyokhuluma notshele uma ufuna ukukhuluma abantu abakhuluma notshele ucingo nonyazi. So ngeke uzukwazi ukutshela ucingo nonyazi ukuthi hey mina angikwazi ngiyangikwazi ukuhlala la nginenkinga niyangihlukumeza hey ungasho kanjani yabo ngabe uyidingela ngabe uyifunela isibhaxo nje yabo bangididisa nje ngesibhaxo kanzima kabi nabo baba laba ngikhuluma ngewaiting trial yabo ungakwazi ngisho ukuyakubona ngoba bikela leyo nto uma ukuthi usulimele kuzoba yibona ulona ucingo nonyazi ekseni la mase kuthiwa kuyaphakwa nokuyabalwa ekseni yabo kubalwa kubale bese kuthiwa complaint and request yezo lot awukwazi ukuphamisa isandla ngoba ukuthi une complaint yabo lonto before niphume endlini yezo lonto ucingo nonyazi wesele nitshele ngoba nimi ulayini la yezo lonto before niphume endlini yezo lonto le yabo ucingo nonyazi yantshetho ilolo linibuza ningakaphumi endlini khona une complaint la noma une request nisho lo lintsha kanje ilolo lizophakamisa isandla mase nibalwa ngaphandle ukuthi hayi la sina icomplaint ikanje icomplaint ithi ubani uyagula noma ubani ulimele noma ubani unenkinga ufuna ukuya esibhedlela noma ubani ufuna ubona isocial worker or ubani ufuna ukubona ukuthi nokuthi noma ubani unenkinga ethile nethile awukwazi ukuthi uyiphakamisele wena isandla. So ukufinyelela kobaba ungayishaya inombolo uhlala ngabantu abashaya inombolo kunzima. So indlela ongenza ngayo ukuthi uthi mawuvizithi utshele lo muntu okuvizithile ukuthi hey ngiyahlukumezeka lapha kanje uyena ozobe sekhuluma nobaba lapha same time obaba bazokuthatha bakise uzothi uye section bazobe bahamba nawe beyokuthatha lapha then base bekisa phi ke sebekise protection iki uyabo or Ferrier Gate noma ke kulowo makhulu but medium A khona waiting trial i-protection be section 9 section 9 yabo it's not like amakhulukudu right. Sengizaphi ke manje sengize ebhantshini mawuse usulokuzile usugwetshiwe nakhona mawungena ukuthi ungena nje
ube uapply indaba yelokhuzana isolation. Isolation inabantu bayo. Hey, ngithini ke manje bazothi abantu hey usethini manje inabantu bayo kanjani? Kunabantu abama public figures. You understand? Uthi mhlambe ube uthisha ngaphandle. Uyabo lonto? Ube ukuthi be public figure nje noma kuthiwa yipi, yabo lonto. So bayazi thothi into mhlambe bayibona bayazi obaba la. Automatically bazofuna ukuthatha bekise kuphi emakhulukuthu. You understand? Kodwa mekuthi khona abantu beba ama public figures uthola ukuthi icala lakhe yabo lonto libe viral ngalendlela yokuthi beliningi ku social media belitrenda. You understand? So lo muntu vele automatically bazomthatha bemise emakhulukuthu vele. Yabo lonto for protection yakhe. Yezo lonto. Kodwa mekuthi icala lakhe alizange libe litrend ngaleyo ndlela kodwa kuyi public figure. Yezo lonto le kuthatha isikhathi ufuna ukuzubhala incwadi. Ubhala incwadi uthi usuhlalile. Yabo? Nawe uzokwenzeka njengabonke uzoqala uhlale nazo igebengu. Yezo lonto le. But kuhlukene sengikhuluma ke ngewesivili. Kuhlukene ngewesivili uyabona angikhulume le. Ake ngiveze le. Kunama section angivezele ngoba ngizodlala abantu benikhohlisa yabo khona nje omunye umuntu la engimbonile kuma comment ethi hey hayi uyabonakala nje wena ukuthi ubonakala emehlweni ukuthi bakuhlaba lapha ejele bakuhlaba la ejele wara yayizwa lonto le ususenza into eyazi kakhulu hey angifuna ukuveza lena ke not ukuthi ngazi kakhulu but ngikhuluma ngento engiyaziyo. Kubhlungu ke ukukhuluma komuntu uthi ukhuluma kanjalo nje akayazi naye lento ayikhuluma. Mina lento engikhuluma ngiyayazi ngiyiphilile yabo futhi ngeke ngize lokhu entertain ama comments anje ngalawo plus sengiyasho nje ukuthi lento engikhuluma ngiyayazi. Uyezwa lonto? So mina nomkhanya kude njengoba ngikumkhanya kude TV okwami ukuthi abantu babe ne-awareness. You understand? Bazi ukuthi kwenzakalani. Yezo lonto ukuze bengathuki sebeyibona sebekuleyo situation. Now ngifuna ukuveza lento ke elokhuzeni ebhantshini mawusugwetshiwe. Njoba ngishilo ukuthi kunabantu aba uthola ukuthi ibi trend into yakhe. We understand? Omunye futhi uthi ibi trend futhi into yakhe kanjalo kodwa uthola azuke lapha emakhulukuthu. Yazi? Yezo lonto. Lonto ibiyenzeka naye. Uyabona lonto le aze ayibhalele yena incwadi. Yabo abhala incwadi request abhala incwadi funeka yenze njani funeke approve leyo ncwadi leyo. Yezo lonto. Yabo funeka irecommendwe yabo irecommendwe mhlambe usupervisor we section. Yezo lonto bese iya approve obani ucaptain we section. Yezo isazosuka ungacabanga ukuthi mina approve usupervisor ya we section ya lokuzwa ya approve lokuzana ucaptain we section sekuphelile cha isasuka isakubaphathi bejele. Yabo lo ibona ke bazobe sebekhipha isiqumo sokuthi hayi cha mhambiseni usiyathathwa kuyiswe emakhulukuthu lapha emakhulukuthu uyodlala endlini yakho wedwa mhlawumbe ngizoba uthubu noma ube wedwa. Yabo ngoba umbhedo usukukhona usuku wedwa owodwa oyi-double bunk indlu nje encane. Yabo ine toilet la yezo lonto ishawa yikho ngaphakathi endlini kunamashawa niyaphuma niyemashaweni ngaphandle. Yabo so into engizama ukuyisho ukuthi ke kuba isimo esikanjalo awuvele nje thundu usemakhulukuthu ngaphandle mekuthi into yakhe ibitrend ayabonakala. Yabo usungathathwa ke mhlambe uma ususebhantini. Yabo but uma usewaiting trial nje ibitrend kanjalo into yakho kudingeka ukuthi udlule kuma procedures athile. You understand? So ngifuna ukuyiveza ke leyo manje ilena ke engifuna ukuyisho ke mhlambe ake ngenze nje isibonelo ngento ekaye ngayibona yenzeka. Yabo lonto le elokhuzeni ewaiting trial ngiqale ngewaiting trial. Ewaiting trial baningi abantu ebesinabo
sihlala nabo abanye babo uthothi ba ama public figures abanye bawona yabo lonto ngeke ngahlala mina endlini kule ndlebe engihlala kuyona ebekade ishaya inombolo la engagcina ngiqhashwa khona nami yabo lonto ngiba yi28 kuleyo ndlu lo khona umfana engamfica ehlala khona wayengayishaya inombolo njengoba nami ngangena ngayishaya inombolo wakuthiwa uRasta lo mfana ngcono ngoba ukuthiwa uRasta abaningi kufana ukuthi angimentionanga nje angizange ngisho igama lakho kwakuthiwa uRasta wayesuka eLimpopo yabona manje sengizoze ngichaze isitori sakhe kakhulu kodwa nje wayesuka eLimpopo lo mfana lo evakashele usisi wakhe la eThekwini usisi wakhe eThekwini ubethandana nendoda ehlala eThekwini yaseThekwini engathi endaweni yasePine Town ne so uma efika la usisi wakhe aganele khona ufike ubona intombi lana kulomuzi bayathandana lengane na 16 years yena lo mfowethu unabani una 20 yabo bathandana lengane kulalo kanti bazobanjwa la ekhaya uvakashele yena usisi wakhe understand kanti bazobanjwa yezo lonto uvele kube inqabo ongakazi uyibona uma walengana acaca ukuthi awuye emaphoyiseni straight waboshwa lo mfana lo yabo lonto mayeboshwa mina ngimficeke engisengaphakathi vele ejele now ngimfica vele akayishaya inombolo lapha endlini uyihlalela ehlathini lapha njengoba ngachaza ngeke ngisabuyele emuva ngachaza ukuthi kuneki indlini kanjani uyihlalela ehlathini lapha yabo lonto nami ngifike ngingene khona ngihlale nabo yabo hayi bafike nje mfethu yabo nabo yabo lonto bangitshela into eningi mayelana nejet type fit la siphila kanje yabo lonto le njengoba singayishaya ithini inombolo siphila kanje kodwa la njengoba sihlala endlini abantu abashaya inombolo la ithi imithetho yindlu yabo okay kwahamba ke kushuthi ngagcina nami sengomunye ongathi usenesikhathi lezo lonto ngingakayishaya inombolo usenesikhathi ekhona lezo lonto kusekuyena lo mfethu kuyimina bese kuba umunye umkhulu okuthiwa umkhulu uNtsimbi owangala eSouth Coast so igebengu bese inokuthi singamagunya asehlathini amagunya nikhulume namagunya asehlathini lapha uRasta uShoti noNtsimbi lapha yabo uma ngene umuntu ongayishaya nomthiwa eRasta Shoti noNtsimbi sithembeni nake bafethu domthendo mbeka ukuthi kusetshenzwa kanjani la yabo lonto le kuthiwa singamagunya asehlathini awucabanga kuthiwa singamagunya asehlathini yabo so lo mfethu kuhambe kwahamba kwagcina mfethu kungiyangithi lento waiting trial usuku nosuku kungena abantu lapha every day kunabantu abasha abangenayo every day iweekend kuphela abangangeni kakuba inkantolo ayisebenzi ngeweekend every day kunabantu abafikayo abasha onyuwana yabo lonto so kugcine sekufika ezinye igebengu ezayishintsha indlu yama ngenye indlela yabo lonto le thina no Rasta laba noNtsimbi besifaka imali bafethu ngifuna ukuyikhuluma le ngoba ngifuna nithi hayo Shoti bathi bavele bayiphelela kamntu hayi yashuba lapha sasifaka nje imali njalo ngenyanga bese ngazithiwa nje ukuthi ngu-showcase tu awuShoti u-showcase unyangeni awunyangeni uShoti yizo lonto uyafaka yabo ngoba ekhaya bayazi ukuthi ekhaya bangifakala mekuphela inyanga nje beholile kanjani abantu bayawazi ukungifakela ngoba ngifakela khona yabona lonto le nomama wakwami yabo umama wasekhaya akwazi naye ukungifakela yabo lokho angifakela khona yabo lonto le so sengiyaziwa ukuthi ngunyangeni yabo lonto no Rasta kanjalo noNtsimbi kanjalo yabo lonto le sagcina ke manje siwithinte kanjalo kanti kuzohamba khambe phela abantu ngithi manje njengoba usewenthi trial usuku usahamba icala kuyenze ukuthi umunye uyahamba enkantolo avela afika agwetshwa angasabuyi la omunye uyahamba enkantolo avela afika aphume angasabuyi la omunye ashintsha isection ayohlala kwenye section yabo lonto hleze nje awuhlali nabantu ababodwa isikhathi eside you understand hey bafethu ngifuna ukuthi ngiyiveza ngempela le kufike ke ezinye isebenzi la ayi zayishubisa ngempela ke la basekhona abasaziyo yabo lonto ukuthi cha singonyangeni yabo lonto yabo hey uRasta wagcina eshayeke ngempama ke yabo lonto le shawe esinye isisebenzi yabo lonto yangaba yinhle leyo nto kwezinye isebenzi nazo kuba sayemazi uRasta uthi umuntu kanjani yabo lonto futhi ziyazi ukuthi okay ziyawuthola ugwayi ngaye nani yabo lonto le uthe maseya evisiteni leyo nto sasikhuluma sinaye athi mfethu yabo mengiye evisiteni
zofika ngitshela ioledi lapha ukuthi hayi yayizwa lonto ngiyahlukumezeka manje kanje ngifuna ukuye protection manje ngathi mina mfethu into eyinkinga ke manje ukuthi ngeke sikwazi ukuhamba kanye kanye ngoba wena nje ubuye visiteni wena ngoba ivisiteni uya ngolesithathu mina evisiteni ngiya ngolesine yabo sophambana kanjalo athi ayikho inkinga usuyongifica emakhulu ukuthi wena usuyongifica lokuzeni protection wena yabo ngithi mina manje inkinga ngizosuke protection ngifike ngifaka kwenye indlu mina kancolo bese sihamba kanye sifaka kwendlini eyodwa athi yena ayilungile mfethu sesiyobona sesikhona yabo aphumeke ekseni kulesithathu hamba evisiteni yabo mayibuya ngempela buye sebuya no baba shuthi ufika watshela ioledi lakhe lapha ioledi lakhe labatshela ukuthi ingane yami iyahlukumezeka lapha bamthatha ngempela kwathiwa impahla zakhe uthatha impahla bahambisa bamise elokhuzini protection sengihleli ke hayibo webafethu yake yangishubeka izisebenzi zathi qeda ukumthatha nje izisebenzi abeziza kumina fast bathi mina ya kwathiwa ya wena umngane wakho uRasta beni kanje naye ezwe lonto le yini kwenzakalani la ezwe lonto athi mina angazi ngathi kwathiwa umsuqamba manga uyazi yabo ngathi mina hayi no uRasta ushayiwe ezwe lonto ngikhuluma nalomuntu omshayela ukhona la yabo sefuna phela ngikhuluma iqiniso ngoba izisebenzi manje uyabo uzoza sengidela induku yabo lonto le ngathi mina hayi no uRasta ushayiwe la yabo kanti thina naye ngikhuluma kanjalo sengikhala nenyembezi yabo ngithi mina kanti thina naye la kade hleze sifaka imali thina inyanga nenyanga la ezwe lonto lo izigebenzi ziyabhema ngathi yabo lonto le yabo kona manje ukwazi ukuthi ashawe kanje isikhathi sahlala isikhathi eside kwalezo isebenzi lezo ezinye zazo zisifice la ezwe lonto manje ukuthi sizohlukumezeka thina la ayingeke inkinga leyo nami ngiyahamba ngathi mina kusasa njengoba ngiyevisiteni nami kusasa nami ngiyahamba ayike kwacaca ukuthi hayi zaqoqana zonke izisebenzi zohlala phana zabona ukuthi hayi phela ithini esimisa indlu yabo ngithi yabona uma ngithi isimisa indlu ngisho ukuthini uyabona endlini kufanele kuhleze kukhona ukwayi ezwe lonto kufanele kuhleze kukhona izinto zokudla like ngoba kuyamokolwa phela nje uyabona lonto kufanele kuhleze kukhona izinto zokudla kanje yabona lonto le so imali lesifakelwa yenza zonke lezi zinto yabona lonto le hayi ukuthi yenziwa abantu abangayishaya iphela inombolo lonto ithina kuphela sifake imali nazi izisebenzi ziyakwenza yabona lonto le so manje kusuke kuyinto indlela yokuthi indlu ikwazi ukuthi ihlale nezinto ukwayi khona insanga ikhona yabo mekuthiwa kufuneka kumokolo mhlawumbe inyama nani ikhona imali yabo lonto so kusuke kuyindlela yokuthi kube khona lento ye-equality noma ke singekho equal in terms of ama ranks inombolo le yabo lonto le but kusuke nangokuthi nje kwazi ukuhlaleka kahle yabo lonto I'm not saying ngiyayiprotect inombolo but ngakho ngikhuluma ngento engayibona mina ukuthi hayi lento le yazi yasiza ngoba noma yona abantu mhlawumbe abasuke benitshela ningayishaya inombolo beyibeka ngendlela mhlawumbe ngiyayinize iunderstanding ngayo kungcono ukuthi wabake beyibeke ngendlela ethi ukuthi hayi no senzela u1 no 2 no 3 ngoba uyabona ukuthi ngempela kunabantu abanganali visitor yabona lonto le bazobhemana nokuthi babhema makudliwa la inyama ngisho ukuthi bazoncishwa bona kumokoliwe la kudliwa mhlawumbe inyama yengulube nani bazoncishwa bona kuphuzwa itiye nani ntambama yabona lonto oshukela labafuneka bethengwe phela nani uyabona lonto le so kusuke kwenzela lonto ukuthi kube ngoba akekho umuntu onganikwi into endlini ngikhuluma nge28 mina ngendlela yase28 angazi kwezinye so yabona ke njengoba esefike namaphoyisa kanje sebeyaxoxa ke lapha sebeyabuya bathi hayi shoti yabo igunya likhona lapho lasho lathi hayi lisazoyilungisa lento ngiyakutshela ebusuku waqhuma impama kwaze wacishe kwasemnyango kuzona izisebenzi lezi zibanga lento ukuthi manje kwenziwe kanjani ukuthi lento ubani obethe akwenziwe kanti uRasta uze washawa nje yini yezwa lonto lo muntu lobo umuntu ube right la endlini sekuphilwe naye isikhathi kwaqhuma impama nale okusikhathi language yakhona se28 bengakayizwa nokuyizwa labantu bebekhuluma phela language la eminyanga ayikho le language la eminyanga wazi ilanguage yama26 ukuthi ayokumasha kanjani nani lapha isebenzi lokukhulunywa ezinye izinto abuthi uyezwa kuthiwa FT inxilile zonke inombolo yabo kuthiwa phinde nakamhlolo uvela ubonte yonke lento ikhuluma la uyabona lonto le so manje afike le igwele incazelo ukuthi hayi lifike likuthina nje ehlathini lapha lachaza ukuthi hayi we shoti nawe sesile noNtsimbi manje abantu abadala nabanye ke abantu sebebadala kulabantu abangayishaya inombolo yabo hayi nabanye ke abasanda kufika ke lapho sesilachaza ke abachaza yabo wazi kuthe
kungakabalwa nje nangu Rustenburg hawu ubuye uphethe ikhwama zakhe yezwa ngawabona eSmile wonke amagugu yajabula phela amazwi uyakhanya ngithi manje umuntu uma ekhanya manje uyakhanya lo muntu phela uyafaka ugwayi lo muntu futhi imali uyayifaka futhi yabo lo nto le uyakayajabula yabo lo kanti usebuyiswa yini ubuyizwa ukuthi uthe ayingeke azakwazi uthe uyafika lapha neprotection emfethu ngezwe lo ufice lapha embed igcwele futhi ufuneka alale phansi espontshini wathi ayingeke wathi kugcweleni yabo lo nto wathi ayingeke mfana ngivela ngabothi angibuyi yabo lo nto so into yesinye seyigameko ke lezi ngizama ukusiveza yabo le nto le bese ukuthi lapha ebhanjini yezwa lonto kunomfowethu esahlala naye kanti uyilaba uyabona angazi ke ngizokhumbula ababukeli laba abathi bebezalwa bazalwe uthothi ufana nami kanje yabona uyabona insizwa yakwabo kanti cha inhliziyo yayo ayincikile kwabesifazane njengoba zonke insizwa kulindeleke ukuthi izincike inhliziyo zazo incike kwabesifazane eyayo cha incike kwabanye abesilisa uyibona nje engasiyo umuntu wesilisa yena uyibone umuntu wesifazane siyesahlala nomuntu onjalo ebhantini yezwa ngiyakhumbula ukuthi ngambhalela iappeal lo muntu loyo wayeseyibhalile iappeal wayesena ngoba umuntu wayekade afika ebhantini mina ngafika nje kade afika wayeseyibhalile iappeal yakhe shuthi yanenkinga wathi ngibhalele ipetition yabo ngambhalela ngiyakhumbula ukuthi ngathi nje ngimnike sathi uyoyisubmit ngithe ngiyabona akasekho engakangikhokhele nemali yami ngimbhalele ngayo iappeal ngibhalele ngayo le ilokuzana ipetition yayi iappeal yabo lonto kanti usebhala incwadi wayisa lapha emaphoyiseni ukuthi cha ayi uzobona uzofa yena la uyabo lonto ngoba baningi manje abantu asebathanda lana sebezoze baxabane balwe yezwa lonto uyabona isuka iagent ke le wamaphoyisa yazi ukuzoliwa ngempela igebengu izolwa ayi kuzoliwa lapha nakubangwa nomuntu waphela intombi ngisho uthi le yabo abathathwa ayisho makhulu ukuthuke yabo so khona umunye futhi engahlala naye umuntu ubaba umfundisi kanti ube uthisha futhi ngaphandle sahlala nje na isikhathi kwaze kwafika abanye igenge sasikhonza nawe ngaphakathi uyabona le nto leyo yamtshela ukuthi wena ufanele ukuhlala la kwayima ibhala incwadi understand wasuka ke wayohlala e-isolation so bengizama ukuchaza lezo zinto ke bafethu ukuthi kuma kanjalo yabo lonto angeke nje ucabanga ukuthi wena uzothi ngoba ungena ngoba usabe ufuna ukucaba ukuthi uzobalekela inombolo uzwenza ubugebengu la eminyango uhamba uganga la wenza bonke ubugebengu bakwantu uyosaba ukuhlala nezisebenzi lapha ejele uqala uzofika nje uzohamba uyohlala isolation uyohlala emakhulu ukuthi uyedwa akhohlwa ungathi isigebengu wenza ubugebengu la eminyango yekani ubugebengu lobe nibenzayo yabo ngoba uzofuna ukubalela izisebenzi lapha izisebenzi uyohlala nazo angijona isigebengu eminyango ilento engiteze ngikhuluma ngifuna ukuthini ke mina manje ngifuna ukuthi uzoza ucabange nje indaba ukuthi ufuna ukuthi uyohlala kangcono ejele nje wenzani siyezwa ke kuthiwa ke umuntu ngoba kuba khona abantu abaningi abangena ejele abangelenzanga icala but wenzani yini le uyenzayo izozidala ukuthi ugcina usuzuyifaka enkingeni nje bafethu asizame ukuthi siyigweme enkingeni yabo nabantu nje associate nabo yezwa lonto sebenza uma ukuthi ufuna ukusebenza musu ukufuna ukuthi usebenze kanzima ufuna imali extra uzugcina usungena endaweni enokuzayo yabo nalento yokukhala abantu abakhala kakhulu beze be rape abantu asiyekeni lezo zinto bafethu yabo lonto mkhanya kude TV lo